Uhlaleleni ungangeni le channel ephethe iy'ndaba. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili. Sila esikulethela khona udaba oluthinta uMampintsha nokuthi uzongcwatshwa nini wey'ngane zakwethu. Ilunga lomndeni libonga i-support sukela esaphila uMampintsha. Remember, there were times where things were difficult. There were times that their lives, no babes, were not going well. But South African kept on supporting uMampintsha through thick and thin. Uyise kaMampintsha naye uphawulile ngalolu daba. Nkulu lapho ubona konke ngoba lokhu akade eyikona bekuyisibusiso ebesiqhamuka kuyena uNkulunkulu. Umndeni sowukhiphe isimemo laphana ukuthi wonke umuntu ofisa ukuthamela inkonzo angeza. Babona ngolwesihlanu, ngolwesine sine-memorial service. Athi abafuna ukuthi bafike bazobhodla, silapha esontweni kamfundisi uBishop Dube eThekwini Community Church. Umculi wokholo uJumbo naye laphana wengane zakwethu ubhonga emswaneni, naye uyasho ukuthi laphana kuningi abangakukhumbula ngoMampintsha. Ningi esingakukhumbula ngayo, ithalente lakhe nje ebelisimanga, beli-unique. Mayifika ngisho ehleke engomeni, kuba mnandi khona lokho, ingoma izohamba, izodayisa.